Sanibona bafethu, okhulumayo Siya Khumalo, umuntu okubilazi umzilikazi kaMashobane all the way from eDaveyton. Abaningi babhalile eDaveyton ikasi lami. Bafethu, I'm busy with i-album lami elizophuma 2026. If i-artist ungayidluli le video lena, I'm just gonna play you ingoma ezoba khona ku-album ekhaya. Then guys, we'll check it from there. Ngiyabonga. Kukude lapho bakhona, kukude lapho bakhona, athi lapho bakhona, lapho bakhona, lapho bakhona, athi lapho bakhona, lapho bakhona, lapho